ngifike lapha nje la kwaNongoma ngizobethela isikhonkwane engizosishaya lapha, ngizosishaya sishone phansi noma yini eyothi yazama ngomhla ka-29 iyowe nesiquphi ibheke phansi. Kuzobhubha abantu ngomhla ka-29 Meyi. Njengoba ngilapha ngizolifaka isiphandla ukuthi angeke nisezwa lutho, ngizolishaya insizi engiyiphethe izongena idulo ohlangeni engizomshaya namhlanje. Asikho isipho umntwana kaPhindangene esingambonga ngaso njengokuba kulolu khethe siya kulo. Isifundazwe saKwaZulu Natali sisibuyisele enkatheni. Kuthi kuhulumeni waseGauteng kulamaphepha amabili, uhulumeni kazwelonke amasela siwakhiphe emandleni siwashanele ngaphandle kwamasango eParliamente bese i-IFP iba yingxenye kahulumeni omusha i-implemente ama-views and policies of umntwana kaPhindangene. Asikho esinye isipho esingamnika sona ngaphandle kwalezo. Yabona-ke ngo-2026 siyobuya la kwaNongoma ngoba hayi inhliziyo zethu zibuhlungu ngoba sacishe sawawinonke amawadi kwaNongoma kodwa umkhandla asiwuphethe. Leyo-ke sekuyimetha ka-2026 leyo. Njengoba sibuyisa i-NFP kanjena nje, asambe siyobalanda bonke ukuthi ngomhla ka-29 usuku lwenkathi, mhla ka-29 Meyi.